Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this table review. Sisalindo season 8 so lobo sixoxa like izinto eziningi kodwa engikwenzayo ngibamba la ku comment section. Ngithatha into engakwazi ukuyiphendula o umbuzo noma i-comment base sithi ke uyixoxa kancane. Uthiko udade yazi into engayazi ukuthi umayeni waye wabuya kulesi sithemba ngazivuma. Siyagijima ke sonke saku season 1 episode 1. Ku episode 1 sengiwubuka ke mina guys wa season 1 nina seniwubukile ngaqala ngadideka ukuthi hayibo kwabeka u2000 no2001 why lapha ya usona nesithemba kodwa ngathi mina ku right yabo kurayisi ngani ukuthi umayeni ayisho le ndaba ekuqaleni ukuze suke lawa amandla kuyena amandla anike lento yokuthi umayeni wazomsele ku before amanye amakhosikazi also isithembu usazi kuqala angithi ngoba umayeni eseyikhulumile sesoyi-interpreta ngendlela esi-interpreta ngayo idlule kanti ukube siyazi phakathi nendawo nothando nesithembu hayi idoro sesiyikhandile ngabe seziningi ngizakulo mbuzo ke kadade indlela engizokuphendula ngayo ngizokuphendula kube sanganekwane washo kumayini ukuthi ke baze anekuqala benomseleku beyingane kwahamba nje kwabamnandi kwajika kodwa umseleku kuyena uthi ushintsho lufike ngesikhathi kutholakala ukuthi umndeni wakamayeni nesonto abakhonza kulo noma abalihambayo abahambisani nempilo yesithembu umndeni si-underline angithi akashongo umsele ukuthi wafika lapha yakamayeni engamthandi wafika lapha kamayeni enepurpose yokuthi uzokwenza njani uzothatha unkosikazi kodwa mabexoxa ke naye bamtshela ukuthi hayi ngengane yabo kulehlobo lomshado into ke sedala ipause kumayeni nomsele umndeni kamayeni asizwa ukuthi ke kuphele nini kubo angase ngihambisana nawe nalengane kwani kodwa umacele ukhona already ngoba phela ngise siyamlalela ubaba umsele ukuthi uthini qhubekeke uma ke sekudlule lapho sekwenzakalani umseleku ubuyela back hayibo khona umuntu la hayi kwegazi lobo ngiphazamiseka yabo kwenza lento ibe mfishane ninganekwane ngisazoyiqhubeka ngelinye ilanga asiyenze ibe mfishane ke manje ngokwazi ke kwami ngesizulu ubhuti oshelayo ubhuti olobolayo ubhuti ofika kulelo khaya usungabala ke ibanga elihamba kubaba umseleku efuna ukuthi leyo nto yenzeke ukuthi utheni ke sithanda sihambe singekho ukuthi ke utheni leshintshile lena ke sizoba nempendulo eqondile ngqo yombuzo wakho ukuthi umayeni angasaconfuse ukuthi ubuye kanjani kodwa before bebethandana bafika la bese bazoshada khona kwaba nama changes ukuthi bamseleku usefuna isithembu lesi sithembu isonto lakamayeni alihambisani nalo inkonzo yasekhaya uthando lwabo ke angikwazi nami ukulifakazela ngoba phela selaziwe uyibona bobabili kodwa nje ukukhatha le ndaba ibemfishane ushelwa umuntu wesilisa ushelwa ubhuti abeka imali abudget afike kini aglobal if efuna ukuthi ube unkosikazi wakhe awuzenzeli wena lento lona kowenza imizamo enalezi inhloso uye futhi ozokwenza imizamo athi abe nalo afuna ukuba naye injalo ke into kodwa manje lena eyathanda nesithembu yenza ukuthi mhlambe njengoba sibuka ishow sigcine sesiba nendlela ehlukile yokubuka izinto ngendlela eziyona uma ubhuti wakho kukhona usesambonile wayitshela ngaphakathi ukuthi lo uzoba unkosikazi wami uye ubhuti wakho ozokwenza imizamo yokuthi loyo agcina abe unkosikazi wakhe
Noma-ke phela-ke abantu bebuye bephambanise-ke nodade, ngezwe odade babuye bephithizele nabo beyenze izinto ey'thile befuna kwenzeke. Kodwa lana masilalela uthando nesithembu uzwisisa kahle, ubaba uMseleko uyasho ukuthi yena wazama, walwa. Uyakusho lokho ukuthi walwa. Wathi-ke kodwa kumayena uyabonga ukuthi wahlonipha ukuthi sekukhona ophambi kwakhe. Ukuthi-ke wahlonipha ngempela noma akahloniphanga-ke asazi-ke nasenhlizweni yamayeni. Kodwa mayesho ukuthi wahlonipha ukuthi sekukhona ophambi kwakhe, yingoba before bekufanele kube uyena. Wakusho futhi lokhu ubaba uMseleko, ngaqale ngangaku-understand-a mina ukuthi hayibo, wathini kanti kulesi story. Sekuhamba isikhathi sengiyabona ukuthi why kubalulekile ukuthi akusho. Ngobani? Ukuze le ndaba le njengoba iliwa kungaqedwa, sekuyimpi yama-fans phela kakhulu. Yingakho ngithi mina ngesikhathi kulwa lama-fan base, balazi bobabili iqiniso, uMacele noMayini, ukuthi into abakuyo imi kanjani, iqiniso lakhona iliphi. Ngoba manje usangafika ufisa ethi the real first wife, true love, kodwa kube kwazi bona ukuthi lapha si-happy, lapha kumnandi. NoMacele njengoba ehamba ebuye edikile ethi hhayi le nto yokuba u-first wife akasayazi, asazi ukuthi kusuke kutheni. Kodwa mina into engiyibukayo ukuthi ubaba uMseleko kule nto yamayeni noMacele uzama ukubhalansisa, njengoba nasey'nganeni enza kuLwandle noMpumelelo. Lana okugcina sekuba khona nale confusion yokuthi kanti ubani u-first wife, indlu enkulu iyiphi. Ngoba phela uMacele ufike ethi eSipaki ku-right, mase ngifika eMzumbe kunoshintsho. Kanti phela vele bazophila impilo ehlukile, bebe nemibono engafani. Yabo guys, ngiyasheshisa ukuthi khona into engifuna ukuyi-check-a la mase ngikhuluma ngisheshisa ngisakwazi ukuxoxa kahle. Usami, angazi ukuthi lo December uzoba njani nalama-video, kodwa sizoqhubeka ngendlela evumayo. Yikho ngizohlezi ngixolisa nje ngithi ngicela uxolo, ngoba manje nami angikwazi ukuthi ngithi ngicela nithule, ngibathulise bonke la ekhaya. Ngoba kubhizi nje manje, kuduma ogandaganda kunjani. Ngeke-ke futhi phela kuthiwe yibo uzothiwa yiyeka-ke leyo nto yakho. Hayi, ngisenkingeni. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi, bye.